Yayinhle into yezingane sibonga umdali ngokuhlanganisa njengabangani. Sibonga idalwa ngokubona into enhle kithi kwabusisa ubungani bethu sayihamba lendlela yethu. Siqale kulfifi inkonki igcwele amehlo kimi ikusasa lalenkondlo ngilibona lifiphalala. Njengomngane kanakanga wangimangaza mase ukholelwa kakhulu enkondlweni yami ukudlula mina. Umdlandla wakhe wawuthi kimi vuka mngani siyibambe mayishisa soyipholisele ezandleni. Saba amasosha lempilo ikhala amagama silwa ngabo ubuciko. Sayiqala sithi thula yonke into inesikhathi singazi ukuthi nangalesikhathi sobe sisafuna esinye isikhathi. Sokwenza ezinye izimanga ngalomculo sikungabaza ukuthi saphiwe isiphiwe safukanyelwa izandla zokhokho bethu kwathiwa bazukulu ngamaphimbo ena nopholisa inyama nomphefumulo. Amathuba empumelelo maswaveza ningapholisi maseko nwabambe ngazo zombili ikhono nalo lihle ngempumelelo. Anoqaphula amaketange enhlupheke emzini yobaba benu thina sola nokuqhaqha ibophe endleleni yenu. Ningabanaka abanifungela okubi ngiyafunga ngiyagomela ekugcineni lendlela iyokhanya. Kuhlangene inyana zakosibiya nabomcosi ngathi liyavuthwa ibhodo zisha nesope ingane. Fresh from Darks kwaba ikhaya lethu yavuleka indlela ezweni lesithembiso siyibambile nabafethu. Sinephupho linye ukuthi langalimbi nangakithi inhlanhla iyofika noma ingasahlalanga isikhathi eside. Noma kungayimzuzwana nje sinayo sifisa ukuzwa umuzwa wokuphumelela nathi. Mihla namalanga umdlandla siyufaka ngokuphelela sazi ukuthi impumelelo iyosifica sikuphi sinjani. Ukuba umngane beyakhokhela ngaba sisezwani nawe mnganami ngenxa yenani engikukweleta lona. Ngiyabonga ngokuthi ube umngane kimi ngiyathemba lenkondlo yoba igugu nakuwe. Menzile ishiyasi mbonga gogo akunamjuluko.